Sure, namhlanje seThekwini we are doing a 10 minutes wings challenge. We got 10 wings, hot wings. Uba futhi haya akawasaba ama wings sizobala manje isikhathi 29 14:29 futhi ngo 40 imele bese waqedile ama wings. Lesikhathi sit down uba fo shama wings sizwe uba fo into babayayigulisa. Hayi tu. Hayi bafo shona kuona ke sibone ukuthi ke uyakhona yena ukhava. Hayi. Ngazi asilando dayina nkinga le. Hayi nkinga ayibabu lena. Hayi. Awu. Fast yanje. Ay insizwa iwayezwa. Ehla nawo. Ehla nawo. Sishoda ngaki? 2-4 ayaqeda manje. Yaqeda manje 1 minute nje sishaya ama wings afast so. Noma sithi ku-add ku sauce. Add ku sauce. Hayi. Hayi. Too fast. Uzowenzani futhi rana usukutholeni? Yebo manje plan zwapi ma. Ayibabu lena. Yena sakhulumeka sisi. Abeka la mathambo sobona ukuthi inyama iqede yonke yini. Hayi ngathi ayeke lawo. Ngasiruphi. Ngibona ukuthi amathambo yonke yini. Yaba yabo. Udayi kakhulu. Asikubulalanga ngesosi. Hayi. Rose ukudala yaba lapha. Udala. Ya, 10 years, 7 years. Yeah, 7 years. Yeah. Sini impilo nje iyaqhubeka impilo noma? Yaqhubeka nje, yaqhubeka. Hayi. Kumnandi ukuzwa ukuthi insizwa impilo iyaqhubeka. Nje yaba. Hawu. Athi uqede manje. Hayi baba. Kancane. Hayi baba kakhulu baba kancane. Awudla fast manje slow lensizwe. Asikhathi sekhona. Azivele sikunika amanzi bo? Thola u10 rand ngcono. 50 mningi. Nawa amanzi. Nawa amanzi. Hawu. Nawa amanzi, uza amanzi. Kuthiwa inibhoni yakho still water. Uthola u50 rand wakho, uthola u10 rand wakho. Hawu. Ayisikhathi sesiningi. Sesiningi isikhathi. Uthi uqoqa nensizwa. For nisiyazi ukuthi uzowuthola mase kuphela 10 minutes. U50 rand wakho. Ngazolinda nje ubusho waqeda nje ngazolinda uzophela 10 minutes ngawaphuza amanzi bese thola u50 rand wakho. Kodwa ungawaphuza ke manje sithi 10 rand. Hayi. Base sinyamezele base. Sinyamezele. Wow. Sizwanye. Ungayibulali. Sithi ku-add kancane isosi. Nantsisele isosi. Ngikhipha isosi, uthatha inyama ukhipha isosi. Wangiropa. Hayi lensizwa le iyayehlisa. Uvulela amanzi. Sisho kusula izandla, ufuna ukusula izandla. Hayi kuleka. Noma alishiya le 10 rand wakuphuzela amanzi. Bagcine nophondweni. Bagcine udala laba. Yababa izwo. Angizwa mina kusho wena. Usho wena. Hayi. Yehla kodwa. Hayi. Kusele. 4 minutes. Kusele nje 4 minutes.
Hayi si-edele insizwa. Singa-edi. Ayo. Uyakwazi ukugembula? Asigembuli. Asigembuli. Angikwazi nje. Si-ede ama-wings awu-6 si-ede ama-wings awu-3 edu 10 rand. Hayi, lo. Hawu, uba no-60 rand. Ya baba yebo. Hayi kayibabi le nto wodlala ngathi. Baba yo. Hayi lesizwe uyahlangana le nto. Qedela phela isosi yakho nalenyama lesemathanjeni. Anzi isosi sena. Awuqedile insizweni. Ubusi robo lahle amathambo lapho. Sibambile sibeka amathambo la. Nansi inyama iningi. Iphela inyama ethambini. Asaphele yona na. Siphele yona. Hayi kusele 3 minutes manje ke. Silinde sibonise amanzi. Awaphuzi. Sibeke la bebona ba now sizwa iqedile manje. Sibona amanzi. Nathi ukwazi ungafaka azosula amehlo. Athinta amehlo. Elunga insizwa. No, ya baba. Hayi phuza amanzi insizwa. Asixoxe insizwa. Hayi. Asixoxe. Isalindile 3 minutes wakho because uyaphela nje manje. Mfoka bani insizwa? Umbhusha lo mpinga ele. Yini ekhala manje? Hayi mpinga ele hlo. Ipinga lekhala manje. Hayi khali. Insizwa ekhala ipinga. Khali lo le. Wenze njani ipinga manje? Ya baba lena. Awuthe babi nje ipinga. Ya baba lena ndibona obana wena iyo lekhalisayo. Injani impilo la around sisixoxeke impilo nje. Impilo iyafana nje impilo man. Wahlala eminyango, wahlala ngaphakathi endlini iyafana. Ufike nini eminyango apha? Kule 7 years noba almost yonke nihlala eminyango. Ufike kanjani mhlambe? Kwenze kanjani usithola usufika eminyango? Hayi ntoba ufuna nje ukuzimela wena sizakuthi. Ungaxhomekeki. Kodwa mina ngiyabona insizwe sefresh seyibhunga esazovuka uyithathe. Wemali. Bayithemba lahla yona. Sibona sanze simosha akusele 1 minute. Oh, yena badala. Akusele 1 minute. Othi uyazi noma usuphethe uyakhetha ukuthi uthatha amanzi or 50 rand wakho after la. Uyazi amanzi ayathengwa nawo. Usakudayisela amanzi noma ngathi 50 rand wakho ukhulule kwami. Bawuthatha nawo lo 50 rand wayi. Ngidayisela amanzi 20 rand. Abo bonakho. Ube right. Hayi. Uzoyenzani imali manje ithoyo insizwa? Athembe angeke ngithenge idakamizwa imali. Hayi thanga nje ugwayi ugwayi. Utsuba kuphela. Hayi kuphela utsuba kuphela insizwa sazi. Bona. Sele kancane. Usisifile. Wathi uzoya insizwa ingakhala, into engakhali please. Athi siba lezo nyembezi. Ndoda. Ikhalelana ngoba manje. Yo kahlangane ababa nje. Insizwa wakho 50 rand impembe. Hayi. Ngiyajabula uba nawe insizwa. Yebo manje. Hayi sibonge. Hayi sisibongele nathi. Hayi danko. Sibala abasicela be-subscribe, be-like, be-share, be-comment. Sozwa ngawe ukuthi wena ungayishaya yini? 10 wings 10 minutes challenge fast nje. Nansi insizwa abatshela ukuthi belula lena. Bebelula wena kanti nje yababa lena wena yababa lena yebo obala. Be-like, be-comment. Bangalike laba kodwa umuntu ezesho yababa uzayinyamezela. Alright insizwa ngiyasibonga mpembe. Danko.